Thakathile mntanami, njengoba usuqala ukungena ebutshitshini, usukhombisa ukukhula. Awusenza ukuthi uma uhamba endleleni uhambe uqalaza ubala. Uzohamba uqonde ekhaya, ngoba nabafana sebezoqala ukukulandela. Ungabanaki, abasho lutho kuwena ngoba useyingane. Kodwa nje sibonga ukuthi usufikile kulesi sigaba sokuthi ubaba wakho akwenzele umhlonyana. Lokho kushiwo uma wakho-ke Thakathile, kuyikhona khona kufanele ukuthi ukwenze. Ubahloniphe futhi abazali bakho. Ukuze Bayosiphika Abangasekho, ufuna uyiphathe kahle. Ungamphoqi ubaba wakho noma wakho njengoba nje usukhulile. Ungahambi ubuka abafana bazobona amabele bese beyitshela ukuthi usumdala kanti cha, awakafiki lelo zinga. Thakathile mntanami. Njengoba usukulesi sigaba sokukhula, usukhulile manje. Umzimba wakho uzoshintsha, uzothuthumela. Nabafana bazoqala bakulandele mntanami. Uzungabanaki, uziphathe kahle kuze kufike lapho uyihlo ekhulula khona ukuthi sekufanele ke manje wenze lokho kufanele. Ngiyakucela mntanami ungasiphuzi. Inganulahla kanjani usiko lwami? Inganulahla kanjani usiko lwami? Usiko lwami, usiko lwami. Bayosiphika Abangasekho uma sesingasazenzi imfundiso zabo babeshiye nazo. Ayibuyele emasisweni, sidle ngaludala. Ngoba siyabona isizwe sikaphunga nomakebo siyashabalala phambi kwamehlo ethu. Asenzi lutho ngalokho. Ngakho kubalekile ukuthi uzazi ukuthi ubani uphuma kephi, wazi imvelaphi yakho, wazi namasiko akho, uzokwazi ukuthi uyapi. Ngilapha kamaphumulo esigodini sasoqaqeni, angihambi ke ngedwa ke, ngihamba neBawinile Foundation. Igama lohlelo Amasiko nemikhuba. Ngiyanibingelela babukele emakhaya, igama lami uNobuhle Dlamini. Angihleli ngedwa, ngihleli nobaba uMadlala okumbhali wencwadi ethi Bayosiphika Abangasekho. Cha nami ngiyanibingelela nonke emakhaya egameni lokugcinwa kwamasiko. Ngithi nime njalo. Baba, ngaphambi kokuthi singene engxoxweni yanamhlanje, sisacela ke ukuthi usichazele kabanzi ngalesihloko esithi Bayosiphika Abangasekho. Ukuqala nje na inhloso yami bewukuthi ngiphose itshe esivivaneni samasiko abonakala eshabalala njengazo zonke izivivane ezibonakala eshabalala emaqeleni. Lawo masiko ke amasiko ayigcinwa abantu abadala. Njengoba ke nje ngithi Bayosiphika Abangasekho, sengikhulumela usuku lapho siyobe sesifika khona kubona ukuthi uma silahle lokho okwangokwabo bayosiphika phela bethi hayi asebona baba ngoba sibanga sahamba ngentando yabo lapha emhlabeni ngenkathi sisaphila. Ake wenayizwela ke babukele emakhaya ubaba echaza kabanzi ngesihloko sakhe. Baba, isifiso sami namhlanje ukuthi sikhulume ngesihloko esilapha esigabeni sokuqala, okuyilapho khona kukhuliswa khona intombazane, okubizwa ngani, okubizwa ngomhlonyane. Ngabe umhlonyane uyini? Umhlonyane umkhosi wokuqala owenzelwa ingane yentombazane uma isuka ebunganeni ingena ebutshitshini. Lokho kusho ukuthi uma eqala ukuthomba bese yenzelwa ke lo mkhosi okuthiwa umhlonyane. Inhloso yawo abazali basuke bebonga ikakhulukazi kwabangasekho ukuthi ingane lena efikile izophila impilo efana nazo zonke izingane. Ngoba uma ingane ingathombanga lokho kusho ukuthi nokwakho umuzi akulula ukuthi wakhe ngoba ngeke ikwazi ukuthola izingane. Baba, sike sabona umlingisi lana othakathile eyithinta amabele. Umngani wakhe wathi cha akusiwona amabele, izilinga. Ngabe izilinga into enjani yini? Hayibo Thakathile siyasanga yini wenzani? Awuboni nami ukuthi senginamabele njengani?
Wacathi noma nawo nodwine. Hayi suka Thakathile, akakabona amabele lawo. Sasongifanekisa amabele ntombi. Nomona ngoba ubona ukuthi azodlulela babakho. Izilinga singakuthatha njengabakhongi bamabele entombazane ukuthi amabele lawa aqhamuka kuqala entombazaneni. Ngokwesintu ke lawo mabele kwafanele ukuthi isalukwazi esidala siwathintithe ngomchilo wesidwaba noma yini ekhona mhlambe esamchilo njengoba manje nazingasandile idwaba noma ngaba umchilo wesibhaqelo elokuze ekwazi ukuthi ewaphindelise emuva lawo mabele okuthiwa izilinga ethethiswe kuthiwe akashone phakathi engabizwa ngamabele ebizwe nje ngamathumbu ukuthi amathumbani lawo esiwabona esifubeni sakho. Hawu, Thakathile, mntanami. Amathumbu lawo engiwabona esifubeni sakho sondela la ngishaye. Izokugulisa lento mntanami. Hawu. Siyathola lana baba abazali bakaThakathile. Umama etshela ubaba ukuthi uThakathile uphukile. Esikhathini samanje ke lokho sikubiza ngokuthi umngene esikhathini. Kuthiwa akangayaluza eminyango uma ephuma eminyango kumele ayimboze. Ngabe lokho kwakwenziwelani kuqala? Baba, intombi yakho ngeke usayibona iyaluza phandle. Yephukile izolo. Sicela yenzele umhlonyana, intombi isaphele. Indlela leyo babekhombisa ngayo ukuthi kufanele ukuthi ingane ilihloniphe izinga esuke isikulona. Khona izokwazi ukuthi isigaba ngesigaba sokukhula sinendlela yaso yokusiphila nokuthi ke kungaba ingane ezoyaluza ikakhulukazi nabafana ngoba iyatshelwa nokuthi ingabakhulumisi abafana ukuthi kufanele kube ingane ezokhula inenhlonipho ukuzimboza lokho kuyilokhuzana kuyingxenye noma inkomba yenhlonipho. Babukele emakhaya. Amasiko ayisipho esiyigugu kuthina esivela kuNkulunkulu. Ukwabukela phansi kuyafana ukuthi sibukela uNkulunkulu uqobo lwakhe phansi. Siyofika esithini kumdali, siyothi sasilahlelani isipho sakhe. Siyovikelwa obani. Bayosiphika ngempela abangasekho. Baba, sike sibone esikhathini samanje makwenziwe imhlonyana kuke kuhlatshwe imbuzi eyodwa. Kodwa lapha encwadini sitholile ukuthi kuhlatshwa imbuzi ezine. Lokho kwakwenziwelani baba? Kungani kuhlatshwe imbuzi ezine? Uma imbuzi seziningi kangaka, ezani lezi ezinye ngoba suke kwenzelwa umuntu oyedwa? Angithi yazi ukuthi ingane iphuka ngembuzi engaki? Iphuka ngembuzi ezine. Eyokuqala ezalukwazi ey'ntathu ezentombi. Kufanele siqhathanise phela nekhathi ukuthi abantu abadala babefuyile. Imfuyo yayiningi kubona. Ngakho ke babe sawagcina ngokuphelele bona amasiko. Laba ke singeba soleke laba abahlaba imbuzi eyodwa kuphela. Kodwa kufanele sikubonge nje kubona ukuthi basazama ukuthi bewalandele amasiko. Ilokho nje na umehluko uba lapho ukuthi ububha nabo sekuneqhaza labo elibudlalayo. Hayi, ngizwakala. Kungani kubalekile ukuthi obenzela umhlonyane asinde izindlu? Sizwile ubaba Thakathile lapha etshela umama ukuthi kumele asinde izindlu. Mase intombazane isisinde izindlu. Lapha usuke sengene phela ezingeni elikhombi abaye bethi linokungcola balithatha ngokuthi kunokungcola kulona namashwa ke okufanele ukuthi ewashiye amashwa lawa osuke kade emlandela ongene nawo ebujijini ngakho ke kufanele ukuthi bese eyisindi izindlu lapho okade ehlezi khona ngenkathi esekuleso simo esithathwa ukuthi isimo esingesihle esingcolile.
Esikhathini esiningi laba basike sizwe ngokulandwa umkhonto komalume. Ngabe umuntu menzelwa umhlonyana naye uyawulanda umkhonto? Cha, umuntu mayenzelwa umhlonyane akawulanda umkhonto. Ulanda kuphela uma esemuliswa. Esikhathini samanje sike sithole intombazane noma ingane ihambe yesontweni kodwa ekhaya kubo kube ngasonto. Lana siyathola uthakathile ebalisa laphana ethi akwazi ngisho ukuguqa athandaze, akwazi nanokuyishisela impepho. Kungani simthole ekuleso simo leso? Lapha sikhuluma ngamasiko akudala ayengashetshwa nenkolo yasentshonalanga. Kudala ke umthandazo wakhona wawenziwe emsamo lapha nempepheni. Kwakungayiwa emasontweni. Futhi ke lokho kwenza lo mthandazo kwakunemigomo ethile yokuthi ingane kwakungavumelekile ukuthi ihambe iyoyishisela impepho ekhaya. Kodwa kwafanele ishiswe ubaba wasekhaya. Umuntu wesifazane yena uyakwazi ukuthi ayiyele emsamo ayoshisa impepho? Cha, umuntu wesifazane akavumelekile ukuthi ehambe eyokwengamela abantu abadala balapha ekhaya kube uyena ozoshisa impepho. Kodwa ke impepho ishiswa usokhaya. Baba, ngenkathi la kwenzelwa uthakathile umhlonyana sibone ubaba wakhe embelethisa ithunga. Kwakwenziwelani lokho? Uthakathile wenzela umhlonyana. Uyaphuma ke manje uyosinela umhlonyana. Phuma linaye ke njengoba ngimbelethisa leli thunga leli. Ekumcelela ihlahla nimvikele nimsingathe ngoba uphethwe yinina. Cha, ukuqala njena ithunga kusengelwa kulona ubisi. Ubisi oluletha impilo ekhaya. Ubisi olumhlophe olumele izinhlahla. Ubisi lumhlophe. Umbala omhlophe ke futhi umele izinhlahla. Njengoba bembelethisa ithunga njena bamfisela izinhlahla ukuthi sengathi engakhula elethe izinkomo lapha ekhaya. Ubisi lwazo oluzongena kuleli thunga. Hayi, sikuyacaca. Kubaluleke ngani uma kuzoba nomhlonyana kuhanjwe kuyobonwa inyanga? Ngoba sike sabona lana ubaba kaThakathile ehambe yobona inyanga. Cha, ngizokunxusa lapha wethu. Uthi kufike lapha ekhaya uzongilungisela. Angisathembe lutho abakhonkulu bami ngenhla. Ndodakazi wami uzobenzela umhlonyane kulo lona isonto leli. Lapha kusuke kugwenywa imfamona ezingafisi ukuthi ibone kwenzeka into enhle komunye umuzi. Ngakho ke kudingeka ukuthi ingane iqinisweke ukuze ingahaqwa imimoya lena yalabo abangawufiseli lo muzi okuhle. Ngicela ukubuza la baba ukuthi kungani uThakathile ngenkathi ehlosa washawa yisalukwazi amabele engashawanga uma wakhe noma usisi wakhe noma iqhikiza? Hawu, Thakathile, mntanami, amathumba ane ngwabona la esifubeni sakho. Sondela la ngishaye lento mntanami. Hayi bokhunja amabele ami lawa, hayi bokhuna. Hayi, izokugulisa lento mntanami. Isalukwazi noma umuntu omdala sithathwa njengomuntu ongasenamanyala. No sesondelene kakhulu nabangasekho. Ngakho nje bakusetshenziswa sona njena kwenzela ukuthi nabangasekho behambisane nalokho okuyizifiso zomndeni. Ngicela ukubuza la ukuthi kungani makwenziwa umhlonyana kusinelwa ngaphakathi egcekeni kungaphunyelwa ngaphandle kiwe esigcawini? Ngathi sibona makwenziwa umemulo noma udwendwe basinela ngaphandle esigcawini. Empeleni makuse umhlonyane kusuke kuseyinto nje yomndeni. Lapho umndeni osuke usayibongela khona ngokuthi ubone ingane ikhula izoba eyamukelekile njengazo zonke izingane. Ngakho kusuke kungakadingeki nabantu abaningi ngaleso sikhathi. Kanti uma
sekumemulo noma udwendwe kusuke sekudingeka abantu abaningi sekuyinto kawonke wonke. Indlela yokwenza umhlonyana iyafana yini uma kuzokwenzelwa ingane esancane noma kuzokwenzelwa umuntu vele osenengane? Kwenziwa ngendlela efanayo, bakhuliswa ngendlela efanayo? Empeleni uma sikhuluma ngomhlonyane sisuke sikhuluma ngengane esuke ingena ebutshitsheni. Ngakho ke akuhlangani nje nengane esinengane ngoba nomemulo lowo umemulo inhloso yawo kusuke ukubonga nje nokuyiphatha kwentombazane ukuthi iyiphathile yaze yafika ezingeni lapho uyise eseyinika khona ilungelo lokuthi isingabona nayo uma kukhona efisa ukuthi yakhe nayo umuzi. Ngakho ke akuhlanga umhlonyane njena awuphathi indaba umhlonyane kumuntu osenengane. Usho ukuthi ngesisawenzelwa thina sisinika Khohlwane. Lo siko lomhlonyana linamthelela muni emntwini wesifazane ongagcinelwanga lona? Ukuthi ke nolaka lwamathongo luyahlukahlukana ngokwemizi yabantu. Kukhona ukuthi mhlawumbe babe udinga ngempela amathongo akinayo udinga ngempela ukuthi kubongwe ukuthi nakho manje no usuyaphuma ezingeni lobungane usungena ezingeni lobudala. Bese ke ekudinelwa ke lokho ukuthi kungani ungenzelwanga. Kodwa futhi kungenzeka ukuthi amathongo akene ekuthande nje ukuthi ebona ukuthi kwaba nje na iphutha mhlambe namandla ukuthi kungenzeki lokho bese ethalalisa kungababikho izehlo ezimbi akwehlisela zona. Kungani la baba ukuthi kulinda isikhathi esithile ukuthi intombazane ifake umutsha? Yini yona leyo umutsha? Masikhuluma ngomutsha into kanjani? Into enjani? Empeleni ingane kwakubalekile ukuthi ingasheshi ibone isiwumuntu omdala. Osekufanele ukuthi manje na kube nokufihlakala komzimba ngoba lokho kwakungase kube sekuyilingi kuyiholela ezilingweni. Kwakudingeka ukuthi uma isifike kuleyo minyaka ke 10 bese yenzelwa ke iphothelwe izinto ezimgungquluzana ezazivimba lapha kuphela ngaphambili. Iyenzelwa mase ineminyaka 10 kuphela. Kwakuvama ukuthi kube njalo ke phela kusabuswa. Kusadliwa ngoludala. Niyeke lento yenu bazali ukuthi nisola abathakathi ngoba inina abathakathi inina enithakatha nina ngokulahla amasiko enu nenza amasiko abantu engawazi anisawenzi nje amasiko. Ngakho ke ayibuyele emasisweni asidle ngaludala manje ngeke siyaphela phela isizwe sethu ngenxa ukuthi silahlekelwe ukuthi sizazi ukuthi singobani siphuma kephi. Abalekile ngempela amasiko abalekile. Siyabonga kakhulu baba, siyayithoba nje ukuthi usinikeze isikhathi sakho usifundise kangaka ngemvelaphi yethu nangamasiko ethu. Siyathokoza kakhulu. Siyathemba ukuthi isazophinda ibonane mase sizokhuluma ngomemulo. Ngiyathokoza kakhulu nami ukuba nani sixoxe ngalolu daba olubaleka kangaka okuyilona olumgogodla wempilo yethu. Ngikholwa ukuthi ke sonke sokhuthazeka ukuthi zibuye emasisweni sibuyele emasikweni ethu. Siyathokoza. Baba sizwile lana ukuthi kunengoma yenu eniculayo ethi Bayosiphika Abangasekho. Siyacela nje usithi fahla nje noma umuca owodwa nje sizwe ukuthi ihamba kanjani. Le ngoma ithi Bayosiphika Abangasekho uma singayenzi intando ya Bayosiphika Abangasekho uma singayenzi intando ya. Lana ke babukeli sinophiso
Uphiso silisebenzisela ukuthi sigcine khona utshwala noma sikhe ngalo amanzi. Lana inkezo sikha ngayo utshwala. Lana ukhamba ngathi nibona nje kunesizulu lapha siphuza ngalo, baphuza ngalo abantu besilisa. Lana ugqoko ke kudlelwa khona inyama lapha. Sizoba nehawu, sizoba nebhodi lesizulu. Lesi ke isigqiki sika sokhaya. Kubalekile ukuthi ubaba abe nesigqiki sakhe la ahlala khona yedwa esingahlali umuntu. Umuzi nomuzi azibe khona lezi zinto lezi. Nenze isiqiniseko ukuthi niyagaya utshwala. Kungathathi isikhathi eside noma ngigaya utshwala ngoba nenza imisebenzi. Kubalekile ukuthi nje utshwala kube khona kuze nabantu abadala bazovakasha, bazophuza lana kujatshulwe balethe inhlanhla.